Esekhaya uyasizwa isisho sithi ezimnyama ngenkani ezagebhula umhlaba kaMasipala zawubhekisa phezulu. Ukazibuza ukuthi ubani uMagebhula? Well, wothi ngikutshela igama uJames Sofasonke Mpanza, owaziwa njenge the father of Soweto aka uMagebhula. Wazalelwa khona le eGeorgetown, indawo ebiphakathi kwePinetown nayo ePietermaritzburg. Manje iphakathi kweMpumalanga yaziwa njengeHammersdale. Mpanza waqeda iminyaka eyi6 eGeorgetown Primary School before ke asuka ayothola yona i-teachers qualification yakhe endaleni eNatal. Wathi na 18 wathola umsebenzi wokuthi abe umabhalane aphinde futhi abe umutoliki esebenzele enye insizwa. Nakhona engazi ukuthi leyo insizwa leyo ayinobugebengu. Wathi ngo1912 waboshelwa yona yini ifraud. Kodwa ke wakhona ukuyixoxa leyo ndawo, wakhona ukubonisa ukuthi akuyena umuntu oyeqola abantu imali zabo. Wathi ngo1915 waboshwa eboshela icala lokuthi wabulala umnini uStoro weNdiya igama lakhe kwaku-Adam. Wakhona ukuyimela ecaleni ekhombisa khona ukuthi wayengekho kuleyo ndawo leyo makufa lo mlisi uAdam. Kodwa ke noma icala lasulwa kodwa isigwebo sona sahlala. Wayephiwe yona i-life sentence. Waseva iminyaka eyi13. Kuleyo minyaka eyi13 wayemuvuka from wijele to ijele ngoba phela inkinga yakhe wayengahloniphi aphinde futhi eshaya khona amaphoyisa. Kwathi ekupheleni kweWorld War I esasele eCinderella prison eBoksburg yilapho konke okuningi washintsha. Waqala wathola inkosi, waqala waba umfundisi, waphinde futhi ebhala nezincwadi, ephinde futhi efundisa nabanye abantu ewayeboshwe nabo. Bamdedela ngo1927 lapho wasuka khona waya le ePitori waqala umsebenzi wokuba utishela. Wathi ngo1934 wasuka ke ePitori weza la eOrlando eJohannesburg. Mpanza wayedumile ngoba uswenke insizwe egibele hashi. Wathi ngo1937 wasungula iqembu lalibizwa ngeOrlando Boys Club elashintsha igama ngo1939 elabizwa ngeOrlando Pirates Football Club. Wathi ngo1944 noma ke abantu abaningi babengamthembi wakhona ukuthi aconvince abantu abawu8000 ukuthi basuke naye lapha eOrlando bahambe bayovula enye indawo lapho bathole khona ispace esi-empty. Nakhona kuyothi makufika kuleyo ndawo kube uyena imayor yonke into ibe ngaphansi kwakhe. Noma ke waqala kancane kodwa abaningi babo bagcina bahambe naye ngoba leyo ndawo yayigcina nabantu abawu20000. Kuyo leyo ndawo leyo babeyigebhulile eyayiphethwe ubaba Mpanza babe namasotsha wabo banendlela yabo yokuphatha izinto. Icourt yayiphathela lapha kwababa Mpanza khona le eOrlando. Kodwa ke indawo yayinenkinga eziningi ngoba bengenazi into ezifana nabo clinic nezibhedlela. So abantu abaningi babeshona bashona ngani ngoba they didn't have enough medical help. Yaqhubeka yakhula indawo. Uyaqhuzela ukuthi uhulumeni waleso sikhathi eqhubeka eyakhe leyo ndawo kube yiSouth Western Township, indawo eyaziwa njengeSoweto. Ukhumbula ukuthi konke lokho wayekwenza wawenza ukuthi uhulumeni wangaleso sikhathi ungamfuni. Uke wadingiswa ke wathathwa wayokuthi ayiswe le eKZN. Kodwa wakhona ukuthi ayixoxe leyo ndaba ayiwini icase yakhona ukuthi ahlale khona la eJohannesburg. Wathi ngo1958 wafaka iproposal kwiCity of Johannesburg ukuthi yakhe istadium khona emhlabeni waseOrlando. Sakhiwa ngo1959 istadium esaziwa njengani ngeOrlando Stadium ezigamagebhula. Wathi ngo1960 wasungula yona iSoweto Urban Bantu Council eyayehlisa ukubaluleka kwakhe. Mpanza washona ngo1970 engcwatshwa khona la eDoornkop Cemetery la eSoweto. Manje so uyazi ke ukuthi ubani uMagebhula.